ngoba ngikutshela ke nkabi yami ukuthi hayi ayikona singibhuqa kwanele inhlupheko manje mfowethu. Ngiya-apply nalamabhasari lawo unyaka wesingake mhlawumbe unyaka wesi-5 lamabhasari akhona angangithatha. Ngcono ngidlele wona ubhiya. Hayi. Kodwa ke mngani wami yabona mina ngifuna ukuqala nje phansi ke manje impilo yami yabo. Ngifuna uku-upgrade kahle ngiyofunda ngibe right yabo. Ngifuna nje kahle kahle leli phupho lami lokuba yi-social worker lifezeke yabo. Ngiyakuzwa nkabi yami kodwa ke nami into engixakayo ngawe. Dala mfowethu lo ukutana nalento yakho le. Hayi. Yabo mina mfowethu sengikhathele manje indaba yesikole. Into esengiyifuna mfowethu mina sengifuna umfazi ngithola into ezongifakela umsebenzi ngiqhubekele phambili ngempilo. Yebo le nto le. Yabona nami yabona njengoba ngitshela nje nkabi yami. Yabona njengoba lobu mngani bethu baqala le e-primary. Ngifuna ukuthi mngani wami mase sefezekile amaphupho ethu. Mase sidlulana ngokwakha imizini. Yabo ngoba ngitshela nkama makusekho kunye mina manje sengiqonde phambili impela. Yabona ke mina mngani wami webheka impi. Ngifuna ukuthi mina ngihambe ngisithabathaba semoto. Yabo usuku uma ngithele amantombazane wonke azizele. Awu mfowami. Yabona mngani wami. Ngifuna ukuthi ayibuye futhi khona le ntombi engayithola leyana we. Khohlwa nkabi yami intombi endala yasesikoleni. Yabona njengamanje mina sengiyamajina sengithi kuwe social worker umbatha Shandu kaNdaba Sontshikazi you may take the place. No yazini mina mngani wami ngisahamba manje. Ngiyobheka zonke incwadi enganginazo ngibuyele manje mfundi ngikhathele ukuhlala emakhaya yabo. Utshwala lobu ngeke kusiza ngalutho ngeke sisiza ngalutho impilo iyona ebalekile. Amandla endoda awapheli nkabi yami. Yabona mangathiwa sibekezele kokugcina. Khona la soya khona soyixoxa le ndaba nkabi yami. Uyazi nkabi yami ukubekezela kuzala ini impumelelo. Qiniso yini loku sifura ngebhola awukhathali yini usifura ngebhola hawu sengatheni ke mina manje hayi uyasifura bo cha kodwa nawe khwinje ngathi awufuna udlala ibhola kodwa angize mina ngisine nifaka amaphepha kodwa baba angidlala ibhola limnandi hawu kuyajatshula kodwa mama sethe ngiyalibhora futhi hayi umuntu wahleze nje sifura ngebhola ngazi noma ukhathali yini hayi ngifuna nebhola nabafana yaqinisile ngoniqinisile phela ibhola lethu akusilona le hayi kahleke nje wena ayikho indaba yakho yinkomo ninebhola leni nebhola leni inkomo nje ayikho indaba yakho mina ngisiyona inkomo wewe usho njalo phela ngoba nimzule lishwembe sechaza phana ama whole numbers hayi ngimzulela phana nami phela yazi kodwa afana msikhoma aqiniselwe imnandi nimzule nesekhuluma nga-40 hayi simzile-ke lapho bese kumnandi phela hayi bese kumnandi ngani bonga ayibona sejabulisa lozi nje futhi ukhazelana kamnandi akafana labanye hayi kodwa babaxontshela yabona mina bafana bami ukhiyaza zonke izinto bafana bami imethi ambaphambi hayi boqiniso yini wazibo imethi hawu qiniso yini wazibo omunye ekhuluma ngawo-fonto sisters ngikuqiniso ngikuqiniso bethu imethi ukhiyaza zonke izifundo ngempela ngoba futhi le methi imnandi ngoba sesifika lebanga lesidini hayi siqinisile lapho matikaletsheni hayi umnandi ngabo fana masubala le methi yakhona hayi uthisha fana mase yafundisa lathi uyafundisa bafana kamnandi hayi cha ngempela methesha uthe nje ibhale ebhodi hayi kuyeni ngicabanga ukuthi sambeni manje ngoba asambeni sebefuna uthi abayikhazi senihambela ngoba phela manje hayi sengisala kahle sikhula siyabona ukuthi masikhuluma nani niyazizila thina wenze njani siyaxoxela indaba zesikole wenze njani hayi kodwa bathi behambelana kodwa labanye abanye sesixoxa sonke nje kodwa phela nawe uyabazi qinisa ukuthi njalo esikhuluma indaba zesikole bahlezi bona behamba kodwa ngathi ayisekho esihlele vele Zama hayi khona nje phela kodwa manje maka uyaletha kodwa vele homework semele siyoyibhala yemlethe eyinzima Asam hayi
Yazi la bayaphapha lapha. Yabo uqiniso nalo umbani ulo. Ngcono kuqiniswa kululami. Hayi bayaphapha lapha. Hayi bayaphapha. Bayazi. So baba Bayaphapha ukuthi uyazi. Yes, impela utshela nje ukuthi uyazi. bathi bayazi la bayaphapha. Hayi zenza ngathi yazi. Ubona Senza ngathi yazi. ila futhi bawufeyila. Akubona nje ngathi noqiniso. Leyo zenza ngathi uyazi. Hayi. Yangu nokunika amakhwapha ngazi nomsebenzi kuhle. Hayibo. Lami ngimthile phela obengihlele eceleni kwakhe. Hayibo. Ayagqoma. Amakhwapha akhe. Hayi shema yabulala. Hey, Bugatti. Hayi doda, hayi. Yashona nathi la ngaphungane mthimkhulu. Mina bani. Hayi. Sekudlekile nkabi yami. Sewuyile nalamabhizi. Mthimkhulu manje mthimkhulu awufake 3 again. Sivele sazi ukuthi siyafa once and for all. Ngeke ngeke salunga amanye amabhila manje. Ngiyakhumbula ngisazohamba ibanga elide la mina. Kahle, hathebe mfowethu. Uphiya nje ama-3 ayafuneka. Hayi, sesobona kusasa hayi. Uyashayana lo. Ngiyolala manje. Kanti ungalala-ke wehathi. Bakuhlela abangani bakhe kaze nizokhuluma kanjani naye baba. Lale sidlilayo kukwami la hathebe. Ngiyanyavuka ekuseni nkabi ngeke ngikwazi. Zuzu. Sanibona baba. Zuzile kababa. Hayi njani? Siyaphila hathebe uzuzile yambona umntanami ubuyile ungenihambi. Baba sacela wena. Hayi Zuzile ngihleli nobhungane nje. Hayi, angibaleke mina nkabi. Bhungane. Ngokubona Bhungane ndodamadoda mthemkhulu maphuma ephethe. Ya Zuzu mntanami uhambeni kodwa. Kade ngihambile baba la benginesicelo. Khuluma ndodakazi. Baba ngoba wazi ukuthi uMahla ahambe emhlabeni sangishiya nawe. Manje benginesicelo sokuthi ecole ukuphuza utshwala. Ngoba wazi ukusebenza ibanga lesigcino bekumele ecele ngisize. Umayizuzu. Baba Mina lana ngihlala iminyaka nawe la ngiphuza utshwala yini le eyenza ukuthi wena ubone ukuthi namhlanje utshwala buzokuphazamisa esikoleni ebangeni lokugcina lakho. cha baba benginefunde la becela ukuthi ungisize khona. Mntanami, yabona-ke kwasekunje la. Safika into yakho ngiyicabangisise kahle ngane yami ukuthi ngizoyithini lento yakho kungicela ukuthi ngiyeke utshwala. Cha baba nje bengicela. Ngiyakuzwa Zuzile mntanami ngisazoyicabanga. Awuqoqela amabhodlela lawa Zuzile lawa. Wakhiphele ngaphandle. Mhlawumbe uzongijumela le nzansi kwaMayidali lapha niyongithengela 2. Ngeke ngidlale uhadebe akalaletwa thatha la mntanami ngizokucabanga lokho kushoyo Zuzile. Zuzugel kababa. Madoda. Hayi uzuzile utshwala. Hayi. Sazocabanga. Hayi. Oh yeah. Sengibuyile. Oh. Fan. Elba. Oh. Hey, Fan. Elba.
Ubaba akakhathele. Hayi ngiyabona baba usuku lonke phela nibungekho ekhaya. Mfana phela ukuba i-social worker kuyasetshenziswa. Othi ngibo wenza ngongazi othi mathematics Iyo ngempela baba. Awusondele ngibo. Uyayenza kodwa. Angayenza baba ungaphendela amabheji phela le ndawo ubuzwa nini? Othi ngibo. Yazi yabona Qiniso mntanami. Ungikhumbuza ngempela ngensuku zami nami ngisafunda isikole. Ngangingayidandabuli kanje i-mathematics. Hayi phela ngezwe ngayo baba uthi math ukhiyodo zonke ifunda Yabona ke mntanami i-math ibalulekile empilweni ngoba iyona lezokuvulela iyo yonke iminyango ofuna ukungena ngayo. I-mathematics and physics ave zibalulekile lezo zofunda. Kumele ubambe uzazi nje ubuzazi wena ezo mntanami. Hayi ngiyakuzwa. Yabona cha sengisheshe nje ngabona i-auntie ithi right ngibona nje steps zakhona. Bawusho kanjalo ke impela baba. Okay. No, ngeke ngikwenzise ngangiyakwenzisa manje ngiyabonga ushaza. Ake ngiyophumula. Okay baba. Ake ngiyophumula kodwa ngisafuna uqala ekitchen kuqala. Sena ngini. Waka laptop yami lapha. Awode baba. Nangithi ukufunda lezi zinto zakudabadaba. Jula, Thina sikhonze Nkosi, watala wajula, Thina sikhonze, open, wenzalani, wena, ya, Tobazana, yakhe, noma ngithi mama. Ngoba phela wena sungitshela mina uthi mina ngingaphuzi ngiyutshwala wena unabhabani zotshela mina ukuthi ngabe ngisaphuza cha baba ngakwakisi lalela lana ke siswami noma ntombazane ndini lo muzi wami ngawakha ngamandla ami ngisho uma wakha kawazange uyekise utshwala ngeke ngizoqala ngiyekuse uwe ngoba wena usufunda utheni angisisebenzi indaba kaThena. Mawubona ukuthi mhlambe isikole siyakuhlula mawuhlala nami ngiphuza hamba uyohlala nothisha wakho uyofundisa ukuthi tshela ubaba wakho ukuthi ayekutshwala yeso tshwala ngeke ngize ngibiyeke sisi muzi uthi ngiphume la endlini ngoba uyangidina futhi manje ngizophuza again futhi manje yami le ngiphuza hamba wena mawunenkinga makholwa vumanizo Humanes Ngena. Hayi ungahlala phansi. Yaphila kodwa amntanami. Hayi nami ngiyaphila. Hayi igama ke ngu-social worker Mbatha ke. Ngiphuma khona ke ngisebenzela la eMnambithile. Ngiphuma kugogo wakho ukuyokuzwa ke. Uright wode wezana. Right. Hayi nami ngiyaphila ke sisi. La ngize ngizokubona besixoxa nje nogogo nje ngale salukazi sithe hayi ngapha khona into engifuna ukuthi sixoxe ngayo angazi noma ungathanda yini. Okay. Lana ke Zama njoba ngiyi-social worker ngihamba ngisiza izingane ezidinga usizo ngaphansi kwahulumeni njengawe nje ugogo bese ngitshelile ukuthi awunaso isitifiketi ingakho ungafundi isikole ingakho ungahambi nawe uyothola usizo njengezinye izingane manje mina njenge-social worker imina ke engizokunakekela engizokufunela lonke lolo sizo lolo ukuthi uthole isitifiketi uthole ukwazi nawe uhambe ufunda ke ngizwe ukuthi ngithini. Manje angazi noma ungathanda ukuthi ngikusize mntanami. Ngiyathanda. Ngampela? Okay ngizokusiza ke la ngikutshengisa ukuthi umthetho esisebenza ngaphansi kwawo ukuthi kanje and then ke mase siyabheka ukuthi ke sihamba kanjani yeso. Ila amagama abantu engibahambela izingane ke ezidinga usizo ngaphansi kwahulumeni so
nami-ke ngizohamba ngemkhakheni wami engisebenzela ngaphansi kwawo ngiyozama ukuyokhuluma nokuthi-ke singathola kanjani usizo lakho ukuze nawe ugcine uhambe esikoleni ufunde ngoba la eSouth Africa umthetho uthi wonke ingane kumele ibe educated. So nawe-ke ngizohamba ngiyokufunela leyo nto kodwa ngizoqala ngiyozama ukuthi uthole isitifiketi ukuze uzongena esikoleni yezo Zama. Manje-ke mntanami-ke ngizohamba la ngiyozama ngiyokukhulumela. Ngizobuya ngoba lento inokuthatha iviki njengoba namhlanje kuLesibili ngizohamba futhi cishe ngiyoze ngibuye ngoLesibili lolo lizayo ngizokutshela ukuthi-ke izinto zakho zihambe kanjani yakezo mntanami. Khuleka manje sufike ekhaya sufike kumuntu ozokunakekela ngayo yonke impilo inhlalo kahle ngizokunakekela uthole nawe isitifiketi uthole i-uniform yesikole ubuyele esikoleni uhambe uyofunda njengazo zonke ingane mntanami yazo. Ufuna ukuba yini nje? Awutshela nje isoshawu lekho umbathi ufuna ukuba yini mntanami? Hayi yabona-ke uyangichaza-ke uyabona iphupho lakho lihle impela-ke. Yabo kumele ufunde kakhulu kwesikoleni-ke Zama ukuze uzokwazi ukuthi ube yiphoyisa bophe zonke igilamkhuku emhlabeni yazo. Mntanami ngiyabonga-ke for ungaze kusho amabhode ngiyabonga ngizokubona-ke ngoLesibili elizayo yazo. Bye-bye-ke ube nosuku oluhle. Kodwa ngiziwe ngikuthapha isikole sekuthola uthisha osene-corona. Ngizwile leyo ndaba leyo ndaba. Kodwa bafethu into asizoyithini-ke le? Asivele siyeke niy'kole. Hayi nami ngivumelana nawe lama sike nje yabo nje bazosithelela Mina indaba yokuthi uvale iy'kole. Nami mina futhi engikhoyo angibaya uvale iy'kole yazi ngoba yini? Ngoba lethu isikole siyaqina futhi nasiyasala nawo abanye Uma ngathiwa sathini isikole. Angithiwa asikhalane. Angithathelelana. Icorona bakhona. Athelelana icorona bakhona. Ayikho lento le. Akuvele kuvale iy'kole umuntu ehlale kuzo. wena. Kumele ulalele into eshoyo ukuthi kumele wenze njeni nini ngoba isikhathi. Ngapha ngoba sesifunda nje nebanga lesizwe. ngiyancamela impilo yami nje mina lokho umuntu esangithaza noma efaka isikole ngiyangicela lokho ayikho nje le ndaba Letho enyenza wona ngithemba ukuthi senetha uthi into omunye uyamthinta. Ngiyaboneka namapeni yonke into lezi i-social distance social distance alebonje Wena ukhetha impilo yakho nale. mina ngikhetha impilo yami. Yabona. Ahlele emakhaya nje into lesiyele ezikoleni. Ikhona fika kumele siqedeni leli banga lelo. Noma singasanga esikoleni. Hayi mina ngizaba ekhona. Ngoba futhi abazali bethu bokuya emsebenzini basibe nama-COVID. Angivale yonke le nto. Kumele akayibuyele kule ngifana. Cha umbono wethu lodwa lwethinyana esenze ibanga lesigcino siyacela ukuthi Okay. sofaka iy'foni. Nina lo vani ningayi esikoleni sifoneni ukuthi okay angiyofela esikoleni. Lo vani siyaqhubeka sambethe esikoleni. Phethe siyasithanda isikole ngani. Azini. Ngathi singathelela nge-COVID. Ngeke. Ngeke bezosithela nje nge-cross besifaka iy'foni. Uyabani yangena Asisebenzi. Ama-sanitizer nalamadubula la kuseni asebenzi. Kusebenza anifuni ukwenza. Nina mangifana sanitizer nathintana. Social distance aniyenzi nyabambana. Yonke lo. Mangizwa indaba yenu no-sanitizer noma temperature. Yekeni. Umuntu akaye kuma dudu sivele semakhaya. Ayasivele sandle Hayi asambe. kumele kubone. Baba, Ndoda. kodwa ngifuna ukuyibuza. Yazi laphana khona abangani bami engihamba nabo. Siyaphikisana le ndaba ye-COVID-19. Manje lapha esikoleni kutholakala uthisha one-COVID. Manje laba bafuna ukuthi kuvale iy'kole, khona bangafuni ukuvale iy'kole. Manje la bathi ngoba i-COVID-19 faka iy'foni yasigenda. Social distance iyangena. Yenza yonke into le yasingena i-COVID. Ngiyaba-ke cha ayenziwa lento ngoba bona abalaleli imithetho ye-COVID. Yabona-ke ndodana-ke nje into engizokutshela yona nje iyodwa futhi ukuthi yabona le COVID le iyabulala mntanami yazo ningayithathe nje phansi futhi ningayithathi nje kancane iyabulala yezo mntanami
Ngicela ukuthi njengoba uhulumeni ethi akufakwe nifoni nifake ifoni njengoba kushiwo nisanitize izandla nishaye i-social distance mntanami. Ungaboni njengoba sihleli la ngibona ngoba ngasifakile nisifoni. Ngiyasifaka uma nami sengisemsebenzini ngikwazi ukuthi ngivikele abanye abantu bangaphandle. Mina nawe ngiyazi ukuthi vele sihlala la ekhaya asikho isidingo yabona sokuthi ngifake isifoni because ngiyakuthemba. So mntanami ngicela ukuthi mawufika esikoleni ungahambi uthinta noma ngawuba faka isifoni usanitize izandla. Sanitize ngakuthengela ukuthi uzame after 20 seconds usanitize izandla ukuthi uzokwazi ukuhlezi uphephile. Hayi ngiyakuzwe bobilete nami ngihlezi ngibakela bona. Sawubona mntanami. Yebo baba. Uyaphila mntanami? Yebo ngiyaphila. Wamuhle kangaka kodwa sisi. Ngiyabonga. Awuphe nje ubaba noma u5 rand noma u2 rand egcwalisa athole 1 yokugcina nje mntanami. Baba nginayo imali. Hayi ndodakazi umuntu omuhle kanje akabi nomona noma ishumi nje ubaba athole. Cha ngempela nginayo. Oho yekela ke sala nomona wakho. Abangene ezulwini abanomona. Abangene ezulwini. Hayibo. Abangene. Baba ngimazelaphi? Abangene. Hayibo baba Zuzile nje lona. Ngiyathemba ke abangani baba bazojabulela ukuyezwa le ndaba. Qiniso, ngiyakuthemba. Ya ngangithemba. Ngempela Qiniso. Kodwa mfethu ngiyaxela mase ngibuza lento ukuthi ngangithemba. Wazi kahle mina singabangani abakhulu. Sola ko dread eye beka manje esigubhu. Angazi ngakujikela. Ngangithemba kusho ukuthi ngangithemba. Qiniso, ubaba uyisiphuza tshwala. Manje njalo mefika lapha ekhaya ngithi ngizama ukwenza umsebenzi yesikole ngivele ngiphazamiseke. Ngiyakuzwa. Ubaba mhlawumbe ngakusiza. Yabo. Hayi ngingakujabulela futhi nalo. Manje ubaba wakho ngayazi abe nankinga phela. Manje mawuthi kuzoba khona inkinga. Hayi ngeke azabe nenkinga baba. Manje mawuthi uziphuza tshwala inzima kakhulu lona. Hayi ungcono phethe bagene ngihamba phethe nginemsebenzi eminingi kakhulu kumele ngiyenze ekhaya. Mhlawumbe nobaba ngizomfica sekhona ngimtshela ngalolu daba lakhe bo. Hayi okay. Hambe kahle. Qina mfana qina ukuthi ukubekezela mhlawumbe ngakusiza. Okay. Mfethu angihamba. Namhlanje ulesibili. I-social worker umbatha uyeza. Kazi uzongiphathela ziphi izindaba? Sengiphinde yabuya qoqo. Ngena Zama. Sakhile. Okay. Hayi singahlala nje phansi ndodakazi. Nemntanami mabona ngagcina ngalo lasuku lolana ngithi ngizohamba ngiyokubuzela izinto zakho ukuthi zihamba kanjani. Mntanami ngizothanda nje ukuxolisa kakhulu ngalo lasuku angikwazanga ukuthi ngilwe nami impi ngale ndlela kwakumele ngilwe ngayo. Kwase kugcina sekuthiwa isicelo sakhe sisaphumeleli nje mntanami. Yazi cha ngiyaxolisa manje usufuna ukukhala. Cha. Ngiyadlala hayi konke nje ku right Zama wena nje kusasa lokho kusayo ngiyokulandela iuniform uyobo nawe usesikoleni nomsombuluko. Ngempela manje Kakhulu nje mntanami yabona nje ngijabule nami kwangaphakathi makuthiwa nje isicelo sakho bayasivumela. hayi ngiyabonga. Hayi cha hayi mntanami ke ngizodlula ngapha kwisalikazi ngifike ngisitshele nazi indaba ezimnandi kangaka ukuthi ke hayi sengiyile ngaze ngaphumelela lempi yakho. Nawe usuzohamba kube sesikoleni ube iphoyisa ufuna ukuba iphoyisa ngale ndlela ufuna ukuba iphoyisa ngakhona ujabule. Hayi ke mntanami cha ngiyabonga. Kusasa lokho kusayo ngizoze ngizokulethela iuniform yazi. Ube right ke mntanami yazi. Hayi ngisaya kwisalikazi ngapha ekamereni. Yebo. Yebo.
Ngiyabonga Nkosi ngokungigcina. Ngiyabonga Nkosi ngokungipha ukubekezela. Buka manje ukubekezela sekuzala impumelelo. Awukamboni namhla uQueen? Ngingamboni kabi ushone ngapha. Mhlawumbe ngicela ngathi uthela ezitolo. Hayi uyazola nayo uQueen these days. Hayi. Simazi. Hayi. Senokuzola nje singamazi ukuthi uyephi ebuye. Lapho nje uyela ground nje. Ngasashiye sanibonani. Hawu. Ubuya nginezindaba. Indaba zami buya nje usuthu le ndaba. Uphuma ngiyambuza Zuzile. Zuzile ngiyambona nje bakakhulu isidakwa. Babakhe babakazuzile. Yebo. Nomunye baba. Uzozile lo. Lo papa yenza ngathi ayazi nethi. Yes, ngisho kanje. Hayibo. Baba Zuzile nokuba isidakwa ayihlamba usho umuntu baba kanjena uzuzile. Hayibo. Uzuzile. Yebo. Ngoba khulu isidakwa bengicela ishumi ngaphandle. Ishumi. Hayi ngikholwa mina. Baba Zuzile. Hayi. Losipaphela kanje. Hayibo kanti ishani intamba masohamba siya groundini. Ufuna ukungena la. Sifisa umtshela indaba zakhe. Hayibo. Uyaphapha. Bale mngane wakho Qiniso. Hayibo baba Zuzile uyisidakwa hamba icela lengane ishumi. Yini bafethi ishumi? yasenjaha ukuthi manje ngabe sekuyitambama so yakuyi. Hayibo baba Zuzile. Nje. Ngabe nawe angase ngithatha ekuseni agoloza. Kumele sibe semgini. Uyaphapha yangana. Hayibo. Ngathi unomsebenzi omningi manje baba. Yabona nje mningi kakhulu umsebenzi ndodaningi nawo. Uphuma? Hayi ngifuna ukudlala la webaba. Webaba. Ya ndoda. Hey, khona intombazane la efuna usizo lwakho. Intombazane yakuphi le? Ihlala ngapha esithuma. Igama layo Zuzile baba. Manje uthe ubabakhe uyisiphuzo njalo. Manje kana sakhona ukufocus ezintweni zakhe zesikole njalo bawakhe mayebuye ephuzile. Uyamhlukumeza kahle kahle kodwa hayi umhlukumeza kahle kahle emoyeni. Okay. Into kanje ngoba manje asakhona ukufocus ezintweni zakhe zesikole. Izinto eziningi ebalulekile futhi lokho ngoba usefuna matriculation. Hey, ngiyakuzwa Qiniso mntanami. Yazi leyo issue leyo, ngiyayizwa impela ke. Andifanele mina ke impela njenge social worker. Manje uthi ngizokhona ukukhuluma kanjani naleyo ntombazane kubeni uthi ubaba kuyisiphuzo tshwala. Uyazi ukuthi abantu abaphuza utshwala banodlame kanjani. Wena kunganjani mangamfonela noma uhambe ekhaya kuba ufika umtshela ukuthi ngithe angeze sizokhulumisana la ekhaya. Ngizwe lenkinga yakhe la afuna ukuyikhuluma nami siboka ukuthi sifikise nayo. Othi ngizama ukumfonela baba ngoba manje ngeke ngikhona ukufika kubo sekuzoba late manje. Isikhathi hayi. Ngisakhona. Hayi ngiyakuzwa cha ngiyabonga mntanami ngokuthi uzama ukuzwa ngabantu. Ngicela ukuthi yabona njengoba ekutshele lokho akutshele kona mawuthi khona akutshele kona ukuthatha ukubekela enhlizweni ungahamba utshela wonke umuntu indaba zabanye abantu. Ufuna ukuthi nawe ukhulu ube mdala ukwazi ukuthi ukugcina imfihlo zabanye abantu njengami njengoba ngiyisocial worker. Ziningabe imfihlo zabantu enginazo yabo. Hayi uhambe kuyozama ukumfonela ke mntanami ke sizwe ukuthi uthini. Awunankinga baba. Hayi angiphothi ngoba phela manje isikhathi hayi. Okay. Baba Khuyista. Ngimlindele ngifuna yabona nje ngifuna ukutshela ukuthi uyazi Ukuthi uyazi. Yebo njalo. Siyaphila. Hayi siyaphila nathi. Awusasho Utshela kangaka usasho babakho. hayi Zunzile shama usasho ukuthi ubaba khona ecelana nengane la. Ingane Othi ubhobho. Hayi baba shame bamuthi. Uthisha. Uthisha vlog.
Hayibo. Ayuthisho akuloyo Hayibo. Qala nje. Hayibo, anikahleni. Bafethu. Nginika ngile emgaqweni. Ngikhuluma ngazuzile bafethu lana. Ngihlangana nami impilo yakubona. Ngihlangana naphi nini? Hayi lento inenzayo bafethu. La sizele ukuzodlala. Hayi lento inenzayo. Ngihlaba ngomunye la. Phambi kwakhe futhi. Kodwa nempilo yakuba nina angiyeni ndawo. Ukuthi uyini babakhe bona uhlangana ndabo. Hayi lento inenzayo bafethu. Ho, ngiyabangani lana. Senamjikela manje uma sisenibhekisa nguye. Ukuthi phela into eyenzeka kubo nanihlangana nayo. Ukuthi baba kuyini? Nini ngoba isikhathi wenzani nanihlangana. Okwenzekile akuphelele lana bafethu. Angifuni ukuphinda ngiyenze lento eniyenze lana. Ho, athi nanisa ngabangani abaqotho. Bangani abaqotho abenza nje. Awuzwe manje bangazile kithi bengeze kusuzile. Seziyapha umuntu. Ngenxa yento eniyenzayo. Hayi man, anento eniyenzayo. Wena unabhabana zotshelamente ngabe ngisaphuza mawubona ukuthi mhlambe isikole siyahlula mawuhlala nami ngiphuza hamba uhlala nothisha wakho nofundisi ukuthi tshela ubaba wakho ukuthi ayikutshwalo yazi Hayi shame yaphakasiswa bani. Hayi shame. uNkulunkulu sengixolela lento engifuna ukuyenza. Wemdali wami kunzima wedlozi lami ngenyukela ngizobambelela kunzima ngizoqiniseka